Bengithi namhlanje ngifuna ukukhipha isigqoko sami sokuba umeya kancane. Yazi ngibuya manje eThekwini ngine meeting khona umhlangano. Ngilalele endabeni le ndaba yokudla ezikoleni. Ngibona nefoni yami yakhala abantu baloku bengibuza ukuthi kahle kahle kwenzekala nokudla ezikoleni. Siyazi ukuthi vele lento iqhamuke esifundazweni lokhu kuphakela abantwana esikoleni. Yazi abaphathi balesifundazwe abanayo inhliziyo. Ukudlala nemali le edinga ukuthi ikhishwe ukuphakela abantwana. Ingiphatha kabi kakhulu lento. Ngiyazi ukuthi abantu bafika kuthina manje njengomasipala bafuna usizo sithi kodwa laba abantu abadlala amamillion wamarandi, mhlawumbe more than 100 million wamarandi abekiwe ukuphakela abantwana bethu ezikoleni. Kodwa lamaselesele lawahleli la ku province kwesifundazwe. Yazi abantu abafundi and badlala nempilo zabantu. Abanye abantwana badla kanye ngosuku. Manje laba basiphethe laba kwesifundazweni badlala naleya mali. Asikho isithunzi lapho, akukho ukuhlonipha lapho. Kodwa basaqhubeka nokuselesele basaqhubeka ukudlala nathi njengabantu base KZN. Ibhlungu kabi lento. Sonke yaxolisa ukuthi ngiba nolanga, ngiyaxolisa kuba ne-emotional kakhulu ngalento. Kodwa abantwana njengamanje abadlili. Bafuna ukuphaka bese bakhipha amaqabisho abolile, bakhipha irice namagundane namanunu bese bacabanga ukuthi abantwana bazalda ngalokho. Abantwana babo baphila kahle. Abantwana babo basema private school, abantwana babo basema model C. Asikhuluma iqiniso. Ikakhulukazi abantu abamnyama bathintakale lana. Abantu basema location nasemakhaya. Abantwana abadlili. Kodwa bona basaqhubeka ukudlala nemali zabantu, basaqhubeka ukudlala nempilo zabantu. Abafunde abafundi ayikho into abayifundayo lapha. Amandla badlala ngawo ngoba basebenzisa ukuletha ushintsho kodwa badlala ngempilo yamuntu omnyama.